Isililo nosizi kuwa umuthi omkhulu uNtshebe wey'ngane zoma owaziwa kakhulu-ke kulela qembu-ke laphana-ke. UKhuzane usedlulise-ke amazwi enduduzo ebhekisa-ke emndenini ey'hlobeni-ke kanjalo-ke nakubantu-ke abamaziyo-ke yena-ke uNtshebe-ke laphana-ke njengoba-ke bekade-ke eyi-founder yalo-ke iqoke ley'ngane zoma ngokubambisana kwakhe-ke no-Dr Buselaphu-ke kanjalo-ke naye-ke uKhuzwayo kuphinde kuzoba-ke yena-ke uNtshebe mathupha. Le nto bafowethu-ke ishiya abantu abaningi nohlevane njengoba-ke egcine-ke edlulele-ke esibhedlela-ke saseDundee-ke emva kokuthi-ke axinwe-ke ukugula-ke laphana-ke kuthiwa-ke bekade nesilonda. Lesilonda sahamba sahamba-ke wagcina-ke eseshawa uhlangothi-ke laphana-ke okuyila khona-ke agcinele khona-ke ugcina sesibhedlela-ke saseDundee-ke kwazothi-ke namhlanje-ke wabe-ke eseshonela khona. Le mbiko iqhamuka nje kanje ntambama-ke abantu abaningi-ke laphana-ke bashaqekile kakhulu-ke emva kokuthola lezi ndaba ngoba siyakhumbula-ke ukuthi-ke bekubekwa uMamthalane-ke laphana-ke naye-ke futhi owasebenza-ke kakhulu-ke kwelinye lamaqembu-ke laphana-ke kwiMthente-ke njengoba-ke edlulile-ke emhlabeni njengoba-ke sekuphinde futhi-ke wa umuthi omkhulu. Siyamkhumbula-ke uNtshebe uma nisakhumbula amavidiyo ey'ngane zoma la khona-ke begila khona-ke imihlolo ngey'ntambo, aphinde-ke agile imihlolo-ke ngokugida okunamandla ekubeni edlala intambo ngapha eceleni. Le nto biyenza abantu abaningi-ke bemnake kakhulu-ke ezingomeni ngezongane eziy'ngane zoma. Kanti futhi kokunye-ke bekade ehlabe ehlosile kukho kakhulu-ke ungukuthi-ke ungomunye-ke weqembu bephinde abhale izingoma kulona leli qembu elikhulukazi-ke belihlonishwa namanje elisahlonishwa eliphethe imilando emikhulu la endimeni kamaskandi. Bafowethu sithi ey'hlobeni nasebanganini nakubantu bebesebenza naye nabantu asondelene nabo abamaziyo sithi dudu siyisiqiniseko eSA Media alwehle lungehlile bafowethu lento ibuhlungu noma ubani njengoba ke sazi ukuthi ke sonke sikhule sazi iy'ngane zoma sazi ukuthi ke kukhona uNjebe yena Njebe ke lo namhlanje okukhulunywa ngaye bafowethu ilezo asidibane nje kwezinye ke engizokuphathela zona.